Sanibonani nginibingelele futhi namhlanje ngaphansi komsamo institute nibingelele wena uBhedlindaba uDokotela Professor uVV Mkhize ngisemlambo umunye esigodlweni. Ngicela ukusho ukuthi kuningi esesixoxe ngakho la kuma podcast ku YouTube entweni eziningi ezahlukahlukene SoundCloud nobani bani. Ngifuna ukuchaza ukuthi kunomehluko phakathi kwempande nomuthi. Nayinto ngifuna ukugxila kuyona namhlanje. Umehluko phakathi kwempande nomuthi. Uzothi umunye uMkhize uqonda ukuthini na. Ngikhona ukuthi ubuhleli lapha ekhaya. Awuqondile ukuthi uze ufe ulokwaqhiqe enyangeni. Ufike unikwe kuthiwa phalaza qhuma chatha geza. No. Ngisho emandulo kwangenjalo. Therefore sibuyele kuleso sikhathi. And we are living in the 21st century where somehow, somewhere, somebody needs to direct you how to live your life. Now, okusemqoka kakhulu kodwa kuloko engizokusho ukuthi singazikhohlisi. Let's not deceive ourselves. Ngoba inkinga enkulu esinayo thina abantu abamnyama ezinye izizwe ezingena ukuzikhohlisa. Ngithi ngazi kahle kamhlophe ukuthi ngonephi ngenzani kubani ngaphinde futhi kwamina ngangaqondisa izinto nabazali bami bengangiqondiselanga bese ngiba umuntu ofuna ukutshelwa ukuyohlola. Asiqali la asingazikhohlisi. Uyazi kunabantu la ngaphandle abayibathi mina ngiyathandaza ngakho umuntu angusebenzisa. Ukuzikhohlisa lokho kusho bani ukuthi umuntu angusebenzisa? Ngabe mazipande. Ake sibuyele kancane eBhayibhelini. Abafundi baJesu bathi ucela abafundise ukuthi uma bethandaza bathi uthi ke uJesu anothi baba wethu osezulwini. Uma lapho akasho ukuthi mangcolisa igama lakho ini and so on. Anothi baba wethu osezulwini. Wayiqonda ukuthi yazisa ukuthi okokuqala nje ukhona lo muntu ongaphezulu kwakho konke odale konke. Kodwa nansi indaba la ikhona. Lo muntu osedale konke wayesephinda ke esesishayela imithetho eyishumi yakhe. Uyabona every day akekho umuntu ongawephuli omunye walemithetho ngaphandle makuwukuthi uqaphela ngendlela esimangaliso futhi uzigada ngendlela esimangaliso. Ake ngenze isibonelo. Kunomthetho othi ungafakazi ngamanga ngomakhelwane wakho. Bangaka abantu abaqamba amanga ngabantu. Bangaka abantu abahleba ngabanye abantu. Bangaka abantu ababhica abantu umuntu engenze lutho agcina umuntu ebulawa. Bangaka abantu athe sizi umuntu kodwa bese ekhuluma kabi ngomuntu omsizile. Awufakazi ngamanga ngomakhelwane wakho na usuphule lo mthetho. Ngithatha omunye umthetho lula. Ikakhulukazi thina bamabhizinisi namathenda esinamanga. Uthi uNkulunkulu ungafakazi, uthi umthetho ungafakazi ngamanga ngoNkulunkulu wakho. Ungaliphathelize igama likaNkulunkulu. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ithenda uyithole ngomshoshovu. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ukuze uyithole ithenda mhlawumbe owesilisa uye waphinga wawuphula umthetho lo ewophinga. Wazi kahle owesifazane uye waganga walalwa noma walala wasuthola ithenda kumbe lelo business usuphula imithetho emibili. Usuyasuka lapho usubhala imoto yakho uthi Psalm 11 Psalm 15 Psalm 30. Uyasuka lapho umuntu yakuthi hawu kodwa wenza ukuthi Nkosi yami umdali nje uNkulunkulu usugijima esontweni yoqasha ngesonto uqamba amanga. So konke kuqala ngathi ake sibeni neqiniso thina. Uyabona nje ngizokhuluma enkulumeni nami elandelayo ngokulungisa umsamo ehlale siyikhohlisa sithi ngiyakubani yongilungisela umsamo nenyanga ithi kulungisela umsamo isho ithi bo. Ngakho kake ngigcile la. Lana bakwethu ke uma qala ngawe konke kwenziwa uwena ake singabi namanga ake sibe neqiniso sonke. Nami angimsulwa kuloko
kukhona la ngona khona iyesinda imithetho eyishumi kaNkuluNkulu. Ingakho ngaze ngabhala incwadi ethi umsamo nemithetho elishumi kaNkuluNkulu, ngoba kwathiwa ngikhanyisela abantu ke ngiyichaze le mithetho ngoba siphula zonke izinsuku abantu benkosi. Yila ke manje ngena khona umuthi nempande. Impande inanoma yini eyisihlahla, ngaba umganu, uvela bahleke, umdlambedlu, noma ukupho ngakusho, iphengulula, umankiyankiya, noma ikuphi. Now, into lesingayisebenzisa sonke sigqume sigeze sichathe. Kodwa okusalayo kusemqoka kuthi mawuyisebenzisile impande akuveleke lokho okunikwa abazali bakho, akuveleke lokho okunikezwa yithongo lakho. Ngizokwenzela isibonelo. Umuntu athi hambile waya emlambo omunye wafika wageza bese ephupha kuthiwa akafaka ubuhlalo engalweni. Akusho ukuthwasa lokho. Kuchaza ukuthi lokho buhlalo obubovu noma obumhlophe sikuyalela bona iwona muthi ke manje sikunika wona ozokusiza. Kube khona isalukazi ethi mntanami, wothi mawusenkingeni uguqa uthandaze. Akusho lokho ukuthi makushiwo kuwena uZandile nami ngiguqa ngithandaze kuzongisebenzela. Chaza ukuthi njengozandile wena thina sithe sikuphethe sikwengamele basekhaya bakini soyihlo nonyoko, umthandazo ozokusebenzela. Asingazithuzeli. Yebo sithandazeni. Kodwa there are those people who get highly gifted or given by their ancestors with nakho okwethu. Lethi shangishiza ngoma imbaba. Usibuzisa ngoma ukuthi umuthi wesigodlo sakho yini? Ngiyibona impala umuthi wakho njengogobela yini ahluleke. Kunabantu abaphupha amabhayi bese ngithi athenge lawo mabhayi. Lelo bhayi akushi ligqoke kumbe lelo bhayi lisho ukuthi libeke laphana bese bethi ligqoke. Ngokumgqoka nje kusokuumuthi. Ngakho umuthi yilokho okunikezwa abakini specifically for you, not for me. Fana nokuthi ufuna ukuthenga imoto, uphupha udriver iVolvo emnyama. Bathi kuwena imoto ezosebenzela njengehashi la ekhaya imoto emnyama kube iVolvo. Uyahamba uyothenga uToyota. Sekonakele. Yilezi zinto ke esingazixoxa esingazikhuluma. Emandulo kwakunezimfihlo babamkhulu abahamba nazo ukuthi kulowa muzi umuthi wakhona yini. Ngakho ke impande siyayisebenzisa ukugeza laba bangasekho izidalwa kumbe isidalwa esikwengamele. Bese ke leso sidalwa siveza umuthi. Umuthi iloko okusebenzela wona kuphela ongeke umsebenzele umkhize. Yingakho ngeke ngihleke inhlinini mina mangizwa mina ethi umuntu uthe ugobela angahlabi. Okwesibili angayishisi impepho. Ikwakhe indani. Impepho into yethu ishisi. Amakhandlela amakuthiwa shikhanyisa wona khanyisa wona. Musu ukutshela omunye umuntu ake impilo yakhe ingalawulwa umuntu, ake impilo yakho ilawulwe abakini abakuphethe. Njengoba ngihleli la nginayo yonke inhlobo yempande yenhlanhla engibanika yona abantu ukuze kuvuleke into zabo, kodwa bese kuvela umuthi. Ngakho ke angisebenzisi lo mpande mina ngoba elamithongo nomidlo liveza eyalo imithi yasemlambo munye kumbe yakwamkhizi ukuthi uyabona mfana akothi mase izinto zibheda bese wena uthatha umuthi wethu usebenzise wona. Kodwa lokho kwenzeka kuphela futhi kuphela ngesingisi only and only if uneqiniso kuwena. Into esishaka ngaka amanga. Sinamanga abantu benkosi. Uyabona sike siphume ngesonto siye esontweni uyosonto. Uyongena esontweni uphethe umuntu ekhukhwini. Uqhabile uphethe isibhamu. Yini le? Uyazaza uhlanzekile wena qobo lwakho. Kodwa uza kumkhize ukuthi ufuna ukulungisa umsamo. Kodwa uyazaza uhlanzekile, hlanzeka wena kuqala. Ngoba ayikho into ehlula ikhaya. Ake ngenzele isibonelo ngose eBhayibhelini. Kathathu uJesu ekhuluma ngekhaya. Uthi elapha
elaphe nanga umuntu wayegula emfica emathuneni athi abamba umphetho wengubo usethi inkosi ngicela ukulandela ngihambe nawe lona hamba ekhaya oqala lo okwesibili nakho evoka bafileyo uthi izinto abafundi bami sebengithola eGalileya kusekhaya okwesithathu uthi kubafundi bakhe ebafica sebelele kodwa beningelinde imizuzwana na ngoba esesho kwenye indawo ke manje ekhaya ezulwini nonke ngingena ngami ekhaya so kusho ukuthi ikhaya linenkulumo makubhedi ikhaya khohlwa musu kuphuma kabe ekhaya musu ukuxabana nabazali bakho musu ukubaleka ekhaya ngakho ke nake ngiqonda ukusho namhlanje ukuthi kunomehlo phakathi kwempande nomuthi impande yilokho okusebenzisela ukuthi ithongo noma idlozi livezeni umuthi bese usebenzisa umuthi kodwa futhi lokho kwenzeka uma wena qobo lwakho uneqiniso 99% wethu unamanga asinaqiniso bantu benkosi uthi wazi kahle kamhlophe wakhipha isisu uthule tu ngoba ufuna lento ufuna lo mshado zistake zingaveli ingane awumtsheli umyeni wakho uthi wazi kahle kamhlophe kwenzekani uthule tu uthi ngeke ukusho lokho bangaki omama nobaba abahlele emzini yabo namhlanje abahleli nezingane zabo nje eningilalele kule podcast ubazi kahle mhlophe mawuthi liyangana liyoneka baba wale ekhaya ucabanga leyo ngane ukuthi akwenzekeni empilweni yakho kodwa ugijima esontweni ugijima enyangeni uthi ulungisa into zakho ngakho ke impande nomuthi kwehlukile uma kodwa nawe uneqiniso ngima lapho namhlanje siyabonga.